Uma ke uNkulunkulu kusizile, simo sakho saba sihle noma saba ngcono, noma ngabe wabusiseka, qaphela impakamo. Uma uNkulunkulu ukubusisile, qaphela impakamo. Mangabe uNkulunkulu ukuphila imali, qaphela impakamo. Nangabe uNkulunkulu ukuphila amabhizinisi, qaphela impakamo. Nangabe uNkulunkulu ukuphila umsebenzi omuhle, qaphela impakamo. Nangabe uNkulunkulu ukubusisile ngeziqu, ufundile, qaphela. Nasesize la, asihlangananga ngobudokotela, asihlangananga ngobuthishera, la sizokhonza uNkulunkulu, asihlangananga ngobubusiness person, la sizokhonza uNkulunkulu. Qaphela impakamo. Ungaba yiasha noma ngabe udokotela, ungaba yiasha noma ngabe uthishela, ngoba la sizele kuzokhonza uNkulunkulu. Asikezanga ngezikhundla zethu, asikezanga ngezimali zethu. Qaphela impakamo, qaphela impakamo, qaphela ini. Hayi, mina bekungcono bathi angi-ashare umampostoli ngoba mina nguwuthishere, akukhona esikoleni la. Qaphela ini impakamo. Impakamo, bazalwane, ifana nomuntu onuka amakhwapha kazizwe. Umthole ezilula, ezilula ngamandla, kanti hey, iyasho lento ephuma langa. Umthola nigaxa nonke, anihaga nonke, mara kube kunento esho yangayiswa kuthi inkinga. Uma uNkulunkulu akubusisile, thobeka, qaphela impakamo. Siyazi thina ukuthi impuphu yala ekhaya siyithengelwa wena. Ungasitsheli ukuthi asikho inkomishi eziwu2, eziwu3. Siyazi ukuthi isinkwa sithengwa wena. Ungasitsheli ukuthi asidli ilice eziwu2 noma esisodwa. Siyazi ukuthi lama tiles ala endlini athengwa wena. Ungasitsheli ukuthi asiphakamise inyawo nasambe ba tiles. Na uNkulunkulu akubusisile, balekela impakamo, balekela impakamo. Siyazi ukuthi umnikazi wempuphu yananika lempuphu, anokha ngale nkomishi encane, ningagcwalisi kakhulu, nive nibala ukuthi nisasalelo 15 days. Sewuqalile umoya wempakamo, sewukhona. Nganihamba la endlini njengoba ngathenga lama tiles, ngawathenga kanzima kabi, anophakamisa izinyawo, ningabohudula ngoba ngiqeda ama tiles ala endlini. Khipha ama tiles akho uhambe ke, ngoba ngeke sikhona. Ya, na ngabe nigqokile le impahla, anokhumbula ukuthi zathi, angeke sikhona. Thatha izinto zakho, wenze njani, uhambe nazo. Umuntu onempakama kakhona ukuphila nabantu. Noma ugibele emotweni yakhe, kufanele uthi untuthe inyawo ngathi uyongena endlini, ngoba unempakamo. Nikhona, bazalwane? uNkulunkulu uzonibusisa, bazalwane. Basizeni abantu, ningaphakami, thobekani ngey'khathi zonke. uNkulunkulu uzavela ey'meni zenu. uNkulunkulu uzayiletha imali endlini yakho, qaphela ungaphakami. uNkulunkulu uzakubusisa, qaphele, wenze njani, ungaphakami.